Amagama akho baba. Sithembiso. Hayi angikuzwa. Sithembiso Zulu. Sithembiso bani? Zulu. Udume ngoba? Uclash. Yeah. Clash kade wanyamalala ubukuphi? NgiseThekwini. Wenza eThekwini. Ngihlala khona. Yeah, usaqhubeka noganga eThekwini. Ha? Okay, Clash. Nginendaba nezinto eziningi angizile ngalezo zinto zakho ngiyazazi. Yeah. Ngiyakwazi ukuthi ukuphilana negebengu ngaqala ezinye sizafa, ezinye zaboshwa. Yeah. Anginendaba nalokho. Enginendaba nakho yilokho okusho esihlangene ngakho. Yeah. Angiyazi? Ngithole information ukuthi kuneplan yokuthi kuyobulawa uFakazi. Ufuna ungizwe? Yeah. Ngithole information ukuthi kuneplan esuke ejele. Yeah. Yokuthi kuyobulawa uFakazi othize. Yeah. Complainant ngisho njalo. Yeah. Abantu ababoshiwe amazayizayi. Yeah. Awu2 amagama aba2 Isa. Ubani omunye wesibili? Isaac. Ubani? Isaac. Isa no Isaac. Yeah. Ubani Eric? Eric sorry. Ha? Eric Impedance. Akuthi yabona ukuthi angibhayizela. No. Lalela baba mina ngiyasazi istory yazo. Yeah. Bengeke ngikusukele ngingasazi istory sami. Yeah. Uyayizwa le nto? Akekho umuntu osekwaba phambi kwami wangalikhuluma iqiniso. So masazongididisa wena ngamagama ucanga ukuthi angiyazi into engikhuluma ngayo. Angithi uIsa bangaphakathi ibhele bayitholile. Yeah. Baboshelweni. Baboshelwe ukutshontsha imoto. Yes. Yeah. Nemali. Yeah. Amrobha ne-hijacking. Uhlangane lephi wena nabo? Ngihlangana ejele no. Nini? Mhlaka ngiboshelwe ngihlangana hlangana ngomhlaka 2 wakaboshwa mhla 30. 2 uboshwe ngomhla ka-30 ba? Ngiboshelwe mhla 30 December. Hayi ngoJanuary. Uboshwa kuphi? Ngiboshelwa Khuluma phezulu baba. ngiboshelwa eThekwini. Boshelwa in Market eSpam. 38. Yebo. Engenanhlamvu. Yebo. Right. Kwase Ngaphuma ngomhlaka ngahlangana nabo ngaphakathi. ejele. Yebo. Right. Master. Nathi ngijahile. Ungangixoxela izinto eziningi. Ngifuna ukwazi leyo ekulinka nokukhona econnecta nokubulawa kwa-witness. Witness. Yazi? Ngiyakhona impela. Iyona le kuthatha yazi ukubeka la. Yebo. Uyangizwa ngitheni? Anginendaba nezinye izitori. Yebo. Mina bese ngazi ukuthi kuneplan ebulawa kwa-witness. Yebo. Bese sizonibamba izolo. Nihleli nje noma nikhona eroundini bezisazi. Sishawa isikhathi. Nemoto la ithi ikhona besazi. Yes? Yebo. Besiyazi iplan. Yebo. Namhlanje njengoba futhi sanibamba. Yebo. Beningeke nize la ukube kuthiwa nizange nemplan le-witness. Mina bengingazi nokuthi usukhona endaweni. Angithi yazi? So ngifuna ungitshela iqiniso wena ukuthi iplan ibithini. Plan okay. Iplan ibithi sofika lapha ya. Okay, ubani oqhamuke nokuthi kubulawa u-witness? Ayilaba beboshiwe basejele. Oba Eric, Isaac no Eric. Isa no? Isa no Eric. Right. Yebo. Kubulawa u-witness okuwuba. Umama wakhona lapha ya. Ubaba Naye baba. bobabili. Yebo. Ngobani? Bayababopha. Ngoba bayababo. Okay. Bakhulume nawe ejele. Yebo. Ukhisho ba ngebheki. Ngisho umfana sekhaya. Uba Ulindo. umubulindo lo dayisa ama drugs. Yebo. Okay. Bakhona mase bekhokhelile bona lapho. Cha ngingizwa. Right. Batheni iplan yabo bebetheni kwena? Bebethe bazoyifaka bazoyisenda ngelento ama instant. Malini? Bebethe bafuna bazomnika 60 watt 60,000. ngokubulala ba. Bulala umama nobaba lapha. Right. Nikhulume ngaphakathi leyo nto. Yebo. Bese be aware ukuthi uzophuma. No, they were not aware ukuthi ingoba babebona icala lami ukuthi ngeke ngifike. Ubani okwenzela ukuthi uthole ibail? Ongenzelile. Yeah, ibail ithola kanjani uboshelwa isibhamu? Amsesho wami ngempela ngakho. Umsesho ba. Angimazi. Uvela ukunika ibail nje. Yebo, Umtshela ukuthi usakwagwetshwa. angikaze ngikwatsha. Awukazi ugwetshwa. Awunalinye icala walibalekela dele pending. Hayi, Amacala uboshelwa wona phela. Okay. Waphuma ngebail. Iplan ibithini bathi bazokhokhela 60,000. Yebo. Uma usubulele Umama nobaba. i-description ya mama nobaba nomuzi kufanele wona ubani okunikile? Ibona banginikela. Oba Is. bakukhombise kanjani ningaphakathi? Bakhona wabasendela angazi ukuthi ubani ezoshutha khona lapha ya. Then emva kwaloko bona Wabasendela bengaphakathi. Yebo. Ngamanye amazwi kade benefoni Yes. bengaphakathi. Yebo. Bahleli kuyiphi section? Bahlele D section. D section. D2.
namanje basena iphone so esedivani ngiyabana ugcine ukukhuluma nabo efonini namhlanje ngikhuluma nabo bengifonela ugcine nini ugcine izolo bekulesingaka lesithathu mhla ka 22 okay usuke waya ubona umuzi wawo identify silithi uphumile uphume nini wena ngebail mhla 17 last week usuke waya identify lo muzi lo kade bechazelwe wona ubona alubonanga ibhodi lami khona ungawaqamba manga salibona ukuthi afike ebusuku brazo awulibonanga nayo ibhodi lami alikho akuthi angibonanga ngaphambili straight baba umuzi wami uzolutheni ibhodi lami awulibonanga na ngalibona okay waqhubeka futhi ufuna ukubulala iclient lami right and then kwase then emva kwaloko sajika ngahamba usu identify lo muzi right sengifuna ukwazi ke le esibhamu ke manje esibhamu ibona so identify ile komuzi ke manje sekufanele uthola ithuluzi lokubulala qhubeka ke ibona futhi abafonele lingesithaweni abafonele kwerekhwele lingesithaweni bathi alinginike ngisohlangana nala linginike isibhamu yafika nginike waxhumana wona nalo kamina ngaxhumana nalo ngesimo sokuthi sasesibonana kanje abangitshela ukuthi laphi ngizolithola kanjani likuphi bamtshela ukuthi bathi number yala bangilami basi intrasa ngisohlangana naphi siqokweni ngafika ngasithatha wafika wathathana i9 Z88 yazi Z88 yamaphoyisa vese wena ngiyakwazi uyazazi ibhamu isibhamu zamaphoyisa leso bese nenhlamvu engayo bese nenhlamvu ezo6 ezo6 siphi sikulwane sayisibusiso ngiphinisele nini sibuye sayizwana so khola lo mfana lento uba igama lo talent talent sike sahlala kuyena isibhamu sihlale nini ke kuyena sihlale kade sesiphuma seniphuma umuntu wakhona lapha kamama besiphethe wena all along besiphethe mina ngisifisa kwamina okay utalent ubumtshela ukuthi ngiyokwenzani lapha mina ngibatshela inkingi mina ngibafike ngabatshela nje iqiniso madoda ngeke kwazi ukuthi ngivula umuntu esifazane yiphi enye indlela ke musuqamba amanga baba ngithe ngikunika ichance yokuthi ukhulume iqiniso angizwa manje bazi ukuthi siyodubula manje pho indaba bebazi lo but isitori kade umtshele sona ukuthi niyokwenzani ukuthi siyodubula that's it manje pho indaba umkhulumela istory eningi laba abanye kade bazi ukuthi uyodutshola ulinde ubazi udriver ubengazi okay anzange ngidubula ngithi kodwa nifikile ubaba nimficanga yena umama nimficile yena okay angifuni ukukhuluma into eningi bazini laba bazi kusenidubule noma ngadubula njengamanje befasa udubula izolo ever since angizange sabamba mama bazi ukuthi senidubulile okay manje phinisela isibhamu ufike nathini mina ngithe sengiqedile ukwenzani bazi ukuthi senidubulile bazi ukuthi usubulele wena wena cha ngeke bazini ukuthi awubulalanga ngiyazi baba bathi bese ngifana bese i-sacrifice engiyenzile ngitshela ingini uma ngathi ngiyasacrifice ukuthi ngize ngifike ngizokuchazela no ayikho leyo nto ubufuna ukushaya inona embili ngetshela lotho angithi umama ushilo wathi akavala icala angithi ushilo wathi akavala icala wamtshela futhi ukuthi bekufanele abulawe angithi nase nathi akakhokha imali engithela ayikhokha umama 20 umama uthi uno 20 nathini nina sathi 9 ngeke ngani 20 wathini nathini sathi ngani nathi bathi uzozama u10 uzozama u10 uyazi ukuthi nginayo recording le yazi nginayo le recording bengingakhulumi wena bekhuluma utalent ngoba wona uclever afuna ukuvela ukhuluma yena libe ikhala lisebenzisa talent likhona efonini angazi ngizokhiphile okay unaso isithombe sesibhamu unaso efonini yakho avuyimpatha busishuthelana no khona ngisakade we mame avuyimpatha okay isibhamu siqhumile lapha siqhume kabili siqhunyiso ba kade sisiphuma sithatha utalent asiqhumisa benifuna ukuthi umama kholo ukuthi ngempela ibizokwenzeka lento uma engasayikhiphi le mali benzama ukumotivate mthela kuzokela kuneniganga hayi baba ngicimile manje usu right ngoba nakusijampeli cha bese ngivele nje ngivala ngoba even lento abathi khulumela phezulu bese ngivele nje ngiyeke ngoba kwalento abebengithume yona ngigcine ngasayenzanga ngesimo sokuthi nami ngibuye ngabona umama phela unengane ngamyeka ayikho leyo nto mina ngiyazi ukuthi niyenzekile
ayikho into engingayenza. Kulungile. Angifuni ungichazele istory. Ngifuna ungichazele istory. Okay? Ngizokuhand over kulabantu engizokuhand over kubona. Okuyibona engilindele ukuthi ukhulume iqiniso nakubona. Uyayizwa leyo nto? Mazayizayi, nisebenza namazayizayi. Nizodayisa ngabantu bakini. Nisebenza namazayizayi, ngidayisa ama-drugs. Laba badayisa ama-drugs. Ulindo wakini udayisa ama-drugs. Nalo umuntu talent udayisa ama-drugs. Niplana ukubulala on behalf of amazayizayi. Niyabona izinja nina engingafanele ngabe niyaphila ngokomthetho. Nizodayisa ngabantu bakini. Uzokhuluma iqiniso ke baba yazo. Kade okwenza uphunywa ngobuqili wena kade ngazazi izitori zakho. Yes? Asikaze mina nahlawe kanje. Kodwa ngangazi ukuthi sohlala kanje, yes? Uzongisiza ke baba ukuthi uzokhuluma iqiniso. Yilo kuphela ngikufunayo. Delele mina ngokuthi ubone ibhodi lami uqhubeka wenza ideal namazayizayi. Kulungile. Uyaxolisa. Ngiyaxolela. Ngifuna amagama akho baba aphelele uthi uba. Talento kaNgubo igama lami. Talente yesiZulu. Yeah. Yes. Wakaba isibongo. WakaNgubo. Ngubo. Yes. La khona. Ngihlala etini encane kodwa manje sengihlala eThekwini. Ufike nini eThekwini? 2019. Okay, uphila ngani? Wenzani eThekwini? eThekwini ngidayisa ama-drugs. Uqale ukudayisa ama-drugs. 2017. 2017. Yes. Okay, inhlobo nama-drugs owadayisayo. Ngidayisa i-cocaine. 2017 ukudayisela ba kusukela ngobani? 2017. 2017 from 2017 to 2018 I mean. Ngidayisela uMosimo. Ngaye ngidayisa. Umosimo lo wakuthetheleni. Yes, wakuthetheleni. Izayizayo. Yes, ngizayile foreign. Ukudayisela yena i-cocaine. Yes. Right? Ngaye ngidayisela yena. Ngafocus emotweni then ngabuya ukuthi imoto azikhiphi imali enough ngabuyela futhi ema-drugs 2020 to 2020 kuzobe manje. Uyidayisela wona manje. Manje sengidayisela. Uthenga kuphi? Ngithenga khona ku-DSLN. Uthenga kubani? ku-JP. Uba lo. Omunye ubhuti osebenza khona ku-DSLN. Uyini? Uyinajera akahlali khona lapha nje. Uthumela umfana nihlangane naye akunikeze umsebenzi. Uyamazi wena ebusweni? Angamazi ebusweni. Musiqamanga. Phela angamazi ebusweni. Bayabona abantu abafundisa. Yebo baba. Bathi ngazi abafana bakhe. Yabo bafana Yebo baba. Yes. uJP uyamazi noma umazi na? Angimazi ebusweni brother, ngazi abafana bakhe. Uba manje ukuthi nje angifonele ubani uShoti? uShoti umngane wami wena umuntu ade ngisebenza naye ngisebenza noMosimo. uShoti ulo kade ngithenga ama-TV noma kade emaseleni. Sithenga la ama-TV namafoni. Niwathenga kuba? Wena. Ngizothenga kule bafana bayamasela. Abawoba? Ucast abanye sebaboshwa abanye sebashona. Yeah. La kodwa nje especially umuntu esasingithemba ngoba sasazi usakhuluma njalo lo wakuthiwa uNgusi. uNgusi? Yes. Lo wafela lapha ya? Yes, from there spend. We shooting. From there just spend ngoba sasinabathi. Wafa kuyiSunday. Yes. Kade beqeda ukubamba umuntu wezwe. Kusezwe usushonile. Because babe nokuthi basidayisela into babuye bazoyilanda sebenza sibashayile basinene bashaya umuntu bakhomba ukuthi izinto zithini first phinde futhi siba. Okay, nisaqhubeka nokudayisa nokuthenga. Asithengi manje. Ugcine nokuthenga. Sinkwafika wena sithengi. Ngobani mina? Price akusaba phela thina bha. Ningisaba ukuthini? Sibona izinto ezenzakalayo la umuntu uzangi-page lakho. Abantu bekhuluma amaqiniso sibona ukuthi bashayile abantu. Ngoba abantu basaganga nje badayisela obapho. Hayi kodwa basafika eThekwini. Mhlawumbe sebeyaliza nje ematendeni. Ngiyazi vese. uShoti ngiyamfuna usathenga uphi? Ushoti kade manje ngingasasebenzi nabo sengifika ngolesini. Usathenga uShoti? Hayi kade ngagcina ngithenga noma mhlawumbe umayithe ngathenga phambi kwami. Okay. Ubasithembane bakudetheleni. Asikhuluma indaba leli cala leli serious. Yeah. Benine plan yokubulala uWitness. Izolo ngomhla ka-22. Yes. Amanga noma iqiniso lelo? Hayi qiniso. Ngifuna ukwazi ukuthi wena ke ungena kanjani. Ungangixoxeli inganekwane ngoba sengiyalazi iqiniso. Yeah. Yayizwa lento? Yeah. Ayekho umuntu osokafika la ekhaya waphuma. Ngikhuluma iqiniso. Ayezwa? Yeah. So now kuzezwana kufanele ngitshele iqiniso. Yeah. Ngine-recording yakho izwile? Yeah, mina. Ubungazi ukuthi senginayo ngithi? Yeah. So angifuni uzenze umuntu engathi udlala irole encane la. Yes. Yayizwa lento? Yeah. Kunesibhamu kade si-involve la kade kufanele kubulawa uWitness izolo. Yes, ngiyasala. Esiqhumile kabili leso sibhamu ngithi? Yeah, besiqiniswe yini? Siqiniswe ubani leso sibhamu? Siqiniswe yini? Bekuyinhlobo naleso sibhamu. I9 mm. Ibiqhamuka be 9 mm. Iqhamuka clash.
ibivelaphi clash uyithathephi sibala ndenze uclash la eposini lalindo ukuyena umuntu esimazi ngaye uclash bafika bathi sibathethe uclash longa le umazeni yini uclash wena last year late okay yeah ngifuna ukutesta ukuthi uneqiniso yena yes uclash uboshwe kade nawe yes boshwa tena waboshwa kwabanjwe i38 yes ngase rankenje aserenkentsha yes intwanini leyo last month December 2024 no that this month I mean so this month January yes tango manje go January after renew after minutes zofuna inhlavu zayo ngifica connected le ukuthi mina ngaye bangijoje ufuna mina ngisebenza ngayo ngisebenza inamba yami wafika mina ezocela inhlavu ze38 le ngathi mina umuntu mhlawumbe ungasithengela zona singahambe sombheka lapha ezansi erank esemvalo yila afika aboshwa khona no la waboshwa yena sesibukela ngesemba sesihlukana wabanjwa na i38 wabanjwa na 38 usukwambheka de esetshela angazi okay uphumeni nejela I think uphume last week ngoba ikhona ngisho convention yami efoni ibetha nginikeza uPlan okay ngifuna ukwazi ke wena ke ukuthi ufike nini kuleli cala leli ukuthi kuyobulawa witness asiqalelana ke are you aware ukuthi uwitness kade yobulawa ukuthi ukhona abantu ababophayo abanjothe imoto zakhe eziwu2 are you aware yes we aware manje ubukwazi lokho okay ubani umuntu ointroduce le ndaba yokuthi kuyobulawa witness kuwena uClutch yes ufike nini kuwena ufike nini izolo ngixoxela istory nje besenzekile yes izolo umefika ngoba bafike bangifonela phambi kwayizolo I think lapha kwayizolo angisho nje ngoba ngizongidida bangifonela bathi mfethu khona itelefoni seyishaya bakufonela wena nobani bena umlindo ngithi mina umlindo wenzani yena uyadayisa naye uneposi dayisani dayiseni udayisela kuphi udayisa khona station lapha right qhubeka so befika mina bangifonela bathi then bafuna sambe so khona idile social wakho sobuye ukuthi mina ngibathembi bathi nene likhona inqine elilodwa yini inqine so bathi isikhona isibhamu isodwa yabo ukuthi mina ngibathembi angasokuthi mina isibhamu angikwazi ukuhamba nabo ngoba uClutch angazi ukuthi nje bade ngoshiye nami ucabangayo ngathi bazoshaya lokho ngisho ikhona ngisho ku convention yami noLindo sikhuluma naye ngicela ngibathembisa ukuthi ngiyeza ngicela ngingazanga mase ngakusasa kusho lesibili lo yes sekuyizolo ngakusasa useyabuka uClutch ngizoleni lento lapho ngithi mina ngisendlini athi ngilanga sewamafezi konke ngifuna sikhulume yaphuthuma hayi mase ngiyehle ngilini bengifika kuyena afika ngitshela ngiseface yazi la ngangiboshwa because besingazihlangana nithi yazi la ngangiboshwa mfethu bayafuna amaphoyisa bathi babe ngibuza ukuthi uhlangana naphi noTalent ngoba uthanda udayisa ama-drugs nanesibhamu esatholakala isona esadubula West Street no Pine I think so leso sibhamu bathi mina bese ngisibuyisela kuyena uClutch ngoba mina ngidayisa ama-drugs nalo isikhona istory sinjalo ukuthi leso sibhamu sadubula sadubula ba sadubula umjinsi lapha usebenza ngakhona ngale West Street samdubula nini lesi sibhamu last week I mean kulona inyanga ngisho nje because ayikapheli i38 yes ubani wadubula ngaleyo 38 anginayo ngisho ngoba la office angibajwayele kodwa nje yasolakala kuyena lo 38 leyo wena wazi ngani le 38 yabulala umuntu ngitshela wena sengitshela izolo wena sazi isitori sokubulawa komuntu yes ngiyasazi impela kwafa ba washona umuntu ngale washona umuntu ekhaladi bangwa amaphosi wabulawa ngayi38 wabulawa ngayi38 sengitshela wena lo mfowethu ukuthi bathi ne38 yona yabulala umjinsi mina bese ngimbuyisela uClutch ukuthi thatha 38 yakho ngoba isolakala kuyena libulawa nini ekhaladi kuyona lenyanga uJanuary yes uJanuary belidayisela kuphi belidayisela ku Pine no Street yes so mase sike mfethu kumele ube wash mfethu khona isipine esikhona la sina asifunela isola nemali ne orange yabo ipole orange na but ayikho mina nojisa boshiwe la athi usinikeza imali but khona ipole orange fesihlehle nayo nemali sithi mase ngithi mina ipole orange yana ngoba khona ingane ethushe lomzulu la sesidijana naye yabo icule ne DJ so ngithi mina ngoba ngayibona ipost yakhe ku Facebook wami ukuthi hayi lengane le yabo ilahlekile into kanje mase ngimtshele ngithi ngimsearch futhi ufuna ukuzoyibona futhi ufuna yami ikhona leyo ngane uma ungena Facebook
first umuntu ngimseshile yena ogcina ngithi awukhulumi ngalo muntu lo leso story ngiyasazi athi yena ayibona ngithi mina amasathini awumdownloadele lesithombe akhomba isithombe lapha uJerome naye noma masathini ongisendele sona ngimsendele leso sithombe yabo masathini sohamba ntombi ngithi mina ayikho inkinga mawuthi uzona kwenziwa niyokwenzani uthi yena siyolanda imoto ezuthu limase silandele imali akangitshela ukuthi kuyobula umuntu yeah right waze nini kuyobula umuntu kaze namhlanje sesifuna imali manje okay ngaze sesingena khona lapha yabo ulo mama mekuthi le mali akayikhiphi samshaya yabo washo kanjani ukuthi ayizoyikhipha kanjani uma imali nizothini bathe imali ikhona lapha ngene mama bayiphatha imali yeah sesingena phakathi lapha ningena noba ngena mina wena umlindi yeah yeah isibhamu siphethe ba isikhwama siphethe wena usiphethe ngemuva ngesikhwama lesi simnyama yeah kanti usubonile wena isibhamu sinhloboni bese ngisibonile isibhamu usibone nini ngoba ngisibonile sami sibalanda phezulu ngoba bayizele bona so bayizele bona endlini bafika endlini ngathatha isibhamu ngingena naso ngafika ngasibeka endlini sisalinde usipha ngoba bebengenayo transport kahle ubani manje usipha lo transport lo ngani yeah so mase befika ubani ohlanganisa usipha mina ngoba usipha ngisebenzisa for go deliver ngayo mase ngithi nayo deliver ama drugs okay ya ngisinesiphamba sicela usangise into 18 mase siyahamba iplan ke wena kade uyazi ukuthi umama mayengayikhipha imali yashawa leyo nje ngeke sesingena ke ukuthi ulo mama wayikhipha imali samshaya okay isibhamu bese siphethe ubani sekungena ngaphakathi cash la usiphethe nesikhwama singene mesingene la ngithi naye ningena kanjani singena nje straight nje asifakile ama mask ukuthi mina awungijike mina khona la ngithi ayine madoda phela lapho singeve sibulala umuntu mfethu simbulala into zakhe asingene endlini lapho singobuso ayisekho isidingo ukuthi sodubula umuntu bese mfice futhi ngempela umama simfice nango la esuyaphuma benimazi ngani nina umama bona bayamazi mina ngimazi akuyena kodwa lo mama lo ngimsendele esithombeni wena ubumthatha kuleyo mama osesithombeni ngithatha mina esithombeni ngoba ngithi ipost yashawo oh okay bangena nenzani bese ngene nje ayim approach mama yaphila kanjani amasathini yini ngansiza ngani ngithi mina ngikhona besicela ukukhuluma naye seceleni nje amama arefuse ukuthi sikhulume naye athi ngicela ukuthi nibuye kusasa ekseni ngabo 7 bese mina no lento yaphuthuma ingempilo yakho oh wena ubusuwazi ukuthi manje kanti sekuzokwenziwani kade uthi ubungazi wena ngithi bangitshela sesingena noma mina ngiyikhipha imali samshaya base ngikhulume naye mina mama kahle masathi mama hayi ahleli kurandela afona anike qhamuka ingane yakhe intombazane efeyini izifona ukuthi ila izolandela umuntu ade yomlanda masihlale la mina futhi ngihlale eduze kwakho mama ulindo ahlale ngale side isibhamu sikubanga leso sikhathi isibhamu sikuklash usiphezela isikhwameni okay mase nithamisa khona umama ngizange nimenze lutho ikhona ideal eniyenze nomama ya ngimtshela mina mama ukuthi mama ngiyokwazi ukuthi ufele into ongakwazi futhi ukuthi uphinde uyithole yabo ngoba le wakwazi ukuthenga imoto sangaphinde uyithenge futhi wena into ongayenza cela ukuthi usinikeze le mali sibuyisele abantu abasebesinikeze ubusuwazi wena ukuthi istory isithini ngithi wena ufika ungazi so yazi manje bengazi ukuthi malini mina yabo engisibathi social mama manje okay uma ke senihamba ke umama namshiye phila umama simshiye phila futhi sivumelana uyaphila namanje umama ngithi ngicela ukubuza ke uma seniphuma naphuma imoto ibilaphi imoto ibibakele izandla yeah naphuma nahamba ukhayi kwethu besama ngabe ngazi ukuthi sizokwenza ngoba phaka la singashongo khona naphuma waphuma kuwena nobani Clash nobani na Clash nolindo ukuzweke la kunoma uzokhumbula uma kuthi uyambuza lento sesakhuluma nje nomama uClash osuka wahamba nje isikhathi ehamba beyofika isibhamu esifihla kwabuye nesikhwama kuphela wazi ngani wena bese isikhwama ngisiphethe yimina nje ubesiphethe yena mina so tamfu konoma uzomtshela besiphethe yena ngithi ngala wena umthatha kadlalo ngiyakubona uzobuya lo uzobuza umama konke uzokhumbula ngempela usingene noma isibhamu ufuna ukuvela mefika uClash lapho sihle lapha sakhuluma nomama wahamba ofihla waphindwa wabuya sakhuluma saqeda sifihlelana manje isibhamu ngoba umama sena ngithi besama phindi ubade sabo Clash ngoba ngithi basayenza into adishini lithe siyangena siyadlobola sifuthi simali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto umama bezoshawa nini mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya ngisho njalo so mase abona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina angilatha isibhamu ngosifihla abuke sephethe isikhwama kuphela yabo
Waze ngani? Yena mina. So cha ngifuna ukukhuluma uzongitshela. Lesikhathi uyena ngithi ngala. Wena umthatha kuyadlalwa ngiyakubona. Uzobuya lo ngizobuza mama konizokhumbula ngempela ukuthi singene noma isibhamu. Ngifuna ukupruvela. Mayifika uclass lapho sihleli lapha sisakhuluma lo mama wahamba ofika waphinde wabuya. Sakhuluma saqeda. Sifihlelana manje isibhamu ngoba umama sena ngithi besama mpilo. ubathi sabo. Kahle. Ngoba ngithi ba science into adishile. Lithe siyangena siyadlobela sifutha imali mama ngenkani sibuye sithathe induzana imoto. Umama bezoshawa nini? Mekuthi uyagoloza ukuthi sithathe imali siyamshaya. Usho njalo. So uma sabona ukuthi sengikhuluma kakhulu mina angilathatha isibhamu ngosifihle abuke sephethe isikhwama kuphela. Yabo. Waze ngani ukuthi beyofihla? Ukutsheleli ngibonile mina ngisifika ngoba ngiyabona ukuthi indaba hambeni isikhwama phinda bulo. Kuze sifike sibuyele izansi. Yabo. Mase sesiqedile nomama azazi futhi sikhuluma azathi mama nina kahle kahle nithini yabo. Asisibuze ukuthi kahle kahle sithini. Sithi na mama uyicabange lento le kodwa uwazi ukuthi la ucabangela impilo yakho neyingane zakho. Usho mina kanje. Mase siyaphuma sahamba. kusho ukuthi idila nje seniyenza nomama yokuthi sihlele sikhanda lakhe manje asimdubule ipha imali sibuyisele amafesu then mase siyayishiya idili mase siyabatshela abafethu ukuthi lo mama uzosula icala ngiyeke bekufanele kusulwe icala noma befashawa ukuze lo mama ngizokufakaza ngafike mina ngasikeke umuntu ashawele ukuthi akumele abufakazi because alright mase nihamba ke mase sisihamba uclashini kasi sihamba sithi awuqalaza lapho phambili ngize phambili mengisi ngibambona umuntu abesidonse leceleni isibhamu asidonse kuphi like khona la travel yakhona etshanini sidonsa sifayela mase ngisithathe sithathelani ngisiphethe ngisikhwama mase ngithi lemfezi usithathelani wena isibhamu ngifuna ukusiphatha mina ngobani ngisafika ngenkulumo mase ngithi lemfezi yabo ukuthi umama bese ezoyikhipha le imali asisikhumisa kabili kuzobona ngempela bese siphethe isibhamu ungabazi bese somshana iskeni ngoba bona ufike mezomike kusakwenzeki lo bazomdubula ngempela yabo mase ngishaya ngempela futhi kaphili qhoqho phinde ngisithathe mase ngisinyenza usikhokhile noma bese siveze sikhokhiwe ngisikhokhile bese nenhlambe ngakule sibhamu ngizu6 uzibone nini uzu6 kade ngisibeka endlini kade uyosibeka nini ngasikhathi befike ukuqala ngifike ngasibala phela ngiyasazi baba price isibhamu ngikanye bekunhlobo nesibhamu 9mm yabona ngizokukhombisa lapha efonini ikhona le fonini yakho ikhona le fonini nami mina nginclave bekile yabo okay namhlanje wena ufonela umama uzwile recording ngikuzwisa yes recording izwile bese nifuna ukuthi bese nifunani imali umama bese ufuna imali ngoba uzwa ukuthi umama uno 10,000 uno20 but ngathi ngazi mama wathi bona ka eduthenga ngathi ngilungile mama ngikuzwile ku recording ubathulisa bebekhuluma kabi umuntu omdala bengakwazi ukukhuluma ngize ngesifebe nani ngathanye abafethu umuntu omdala okay bengakhuza lapho angithi yazi yonke lento ukuthi icala yes ngazi awe uthi kade nikwenza kuyicala ngiyazi kakhulu uyazi ukuthi kube kuthiwa udutshuleyo mama washona nawe ubuzotshatshela imeta noma uthi udutshuleyo umngane wakho ngoba into ede niyenza kade ni grounded ngaphansi kwalento ekuthiwa common purpose beninenhloso eyodwa nonke angithi yazi ukuthi icala asibonga ukuthi alenzeka ngithi but kune recording yakho lapha ekhombisa ukuthi wena busafuna imali kumama ngithi ngoba umsavile angithi ngingayitshela ukuthi mama ngile ngikhulume kahle ngayo lena akangijiyele mama uyadlala baba ngimseka mina ngikade sibafuna ukuyenza lapho lalela baba uzocela ukukhuluma iqiniso yes qhubeke neqiniso lelikhulumayo uke washawa yebo ngishayile ushawa ba ukuthi ngiyashawa la imali ngisho ukuthi washawa la ekhaya hayi lutho ngizosondana ngashawa ngibuza ukuthi washawa la ekhaya indaba pho ukhuluma iqiniso uyangazi mina ngiyakwazi kakhulu ngiyalandela indaba ukhuluma iqiniso ingoba ngifuna ukushintsha impilo yami brother ngenze usufu uzoyishintsha manje ngoba nakusubanjiwe ngoba ngibanjiwe brother kahle ngibe uthathekile ngoba mina ngiphuma ebhanjini uthathekile ubukade ugwetshiwe wena ngithi yes bengigwetshiwe angisahlangani naye usigebengu usadayisa nama drugs udayisa ama drugs niyabulala nenza yonke lento cishe wafa umama wabantu ube nenhlanhla cishe wafa ukube kuthiwa benimbulala umama izolo angibe nembulala umama izolo bekuyiyona